hayi cha bantu benkosi ningathuki ukuthi namhlanje ukhathini wavele wasiqala ngokusihleka sanibonani wanibingelelayo ukhathini njengenjwayelo. Namhlanje ke nginibingelela angikho ngisho ekhaya ngisekuhambeni njengalomuntu ohlala ehamba njengoba ngingichaze ukuthi kumina uma umntwana wenzuza awuhambi uyokotiza uyohlala esigodlweni somunye umuntu uthwase khona uyena umuntu ofika kuzokumisela izinto zakho wena usale uyisebenzise ngokwemiyalelo nemigomo yakhona not ukuthi wena uzoyohamba uyohlala kwakhathini udlele khona into zakho. Ikona ke ongisafuna ukuthi abantu baku-understandisiseke lo ukuthi ukhathini mumdinga wena uyambhuka eze kuwena azokumisela izinto kwakona le nkulumo yokuthi uyambhuka eze kuwena akuyona into engineqholo ngayo noma engiproud ngayo ukuthi ngisho kwi-video but ngoba abantu engiqondana nabo engisebenzisana nabo bayazicelela bona ukuthi mangiposta ngiboshe inamba mangabe ngiposta angibochaza indlela engisebenza ngayo nengitholakala ngayo basho khona la ku WhatsApp wami. So kahle kumina this is not a business but it's a calling kodwa calling nje abadala babazi ukuthi kufanele abantwana bami badle izithukuthuko zami ezivela ehlozini ngoba ibona bangiyekisa umsebenzi wakamlungu ibona benza ngezwani nabelungu uma ngisebenza kamlungu ibona benza ukuthi ngingafuni ukusuperviseka noma ukuphatheka bafuna ukuthi ngisebenze mina iyona indlela engisebenza ngayo ke ngiyawuhlonipha lo msebenzi wedlozi kanjalo nomuntu ngiyacela ukuthi sihloniphane masikhuluma ngawo umuntu ngingamtholi esekhuluma amagama ukuthi fanele ngabe mhlambe ngimi lapha mahala inhlamba leyo nokungahloniphani. Sidluleke lapho ke sibele kuloko ngihlekisayo. Cha angithandi ukubuka ama-video abanye abantu ngoba angiyena umuntu we-research angifuni nje ukwenza i-research kodwa abanye ke babantu engikhuluma nabo bayake bangisendeleke ama-video clip abanye abantu ngibuke leyo mbijana futhi ngiyamtshela ukuthi angikuthandi lokhu ngoba angifuni ukulandela into ezikhulunywa abanye abantu ngoba egcineni ngizoyibona enye into ukuthi hayi cha uyahlekisa ke lo yonke lento ayikhuluma ayikho bese ngiyaphikisa bese ngiba isitha sabantu ngoba umuntu noma ebheda kanjani usuke nabo kodwa abalandeli bakhe sithi isiZulu asikho esindlebende kwaso okuchaza ukuthini okuchaza ukuthi umuntu noma ngabheda kanjani kulabo abamthandayo bayamvikela. Sizwa ke isiZulu la sihamba khona ikona ukwenza ukuthi mina ngingathandi ukuqambukela ngiphawule into zabantu so abantu ngicela nje bakhululeke bakhulula umoya wabo angeke ngize ngiphawule emavidweni abantu mina mangikhuluma nami khuluma nami ngesingawe nami ngiphendule wena ngesingawe mina ke yami ivideo noma ngayithatha uyise kubantu angikho pleased ngaloko kodwa phela ngeke ngize ngikufembe nanku ke okubuye ngenze ngibe sad and content. Uma uzobuka ivideo yomuntu uthathe lento ayishoyo bese ubona ukuthi nami fanele ngabe ngifakazele lento ayishoyo cha akayena wakakhathini yena mina ngiyena wakubo akagulanga ngendlela engagulanga akahluphekanga ngendlela engahlupheka ngayo ngoba uma ngase kuhlalele phansi ngikubalisele usizi lwami engakhula ngibhekene nalo ucabanga ukuthi leminyaka engikuyona ngimncane ngasheshe nganenhlanhla ungakhala minye imbezi zingagcwala amehlo uma ngabe uzwa istory sami ukuthi mina ngikhule kanjani kodwa ke lelo kudaba la ngelinye ilanga ukuthi nokuthi mhlambe mina ngadlula kanjani kule ndlela udaba la ngelinye ilanga angivukanga ekseni ngenza ama Kellogg's noma mhlambe ngagoqoza future life ngathi mangidla yona ngacabanga ukuthi no yazini angivele ngithole ibhayi ngishutha ivideo ngitshela umhlaba ukuthi inzuza ayikho noma inzuza ikhona
or Inzuza is a what ngcinanisa amakhala ngikhulume leso silungu. Cha, akwenzekanga kanjalo kumina. And njengoba ngenza le video, abanye abangicela ukuthi angingene ku YouTube ngishare lolu lwazi enginalo nabantu because of ukuthi ngabasiza bona and bayabona ukuthi nali izwe lweleweni. Okwangenza ngivume ukuthi ngishuthe le video ngingene na ku YouTube naku ngicela ukushare nani. 2019 ngake ngaboniswa noma ngisho ngolimi lwabantu ngithi ngake ngaphupha umhlaba udilika, yonke indawo around mina udilika. Mina ngabizwa yilo muntu lo owengathi akasimuntu as like akasivenda, akasimzulu, akasimxhosa, but ungathi kulabantu abama-Muslim kodwa manje ukhuluma ilanguage yami egqoka into ezimhlophe qwa. Wangibiza wahlala phansi kwisithe ngala netafula, nami ngahlala kwengala. Itafula laliyiplangwe elivanishiwe eliqinile, ubona ukuthi iplangwe elidurayo. Kwakunamasithi amabili, kunegephe enkulu ngala because leli tafula belilikhulu lu round kodwa. Nangala kwa left kunegephe enkulu ukuthi ngingahlala abantu abaningi. Wathi kimi lo muntu ephusheni, uyabona nje umhlaba udilika abantu bebhubha kanje. Mangeni ngiyabuka bonke abantu bayashona phansi, bayakhala, bayamemeza. Abanye bamemeza ngisho igama lami lona leli lithi khathini okuyisithakazelo sakababa wami. Bayamemeza. Kwase kufike emqondweni wami ukuthi legephe selela kungahlala abantwana bami bobabili, kungahlala izihlobo zami la, then ngala kungahlala umphakathi. Okusho njengoba kubhidlika umhlaba ngapha nangapha kusala la. Mangabe labo bantu bengahlala lana lengibabalayo bangasinda kulokubhidlika komhlaba okubhidlikayo. Bese ngithi ngisayicabanga kanjalo lento emqondweni bese ayiphendule yena lo bhudi lento emqondweni wami athi hlenga abantu kodwa uhlenge laba abavumayo ukuthi ubahlenge. Njengoba bewa kanjena nje le tafula nale ndawo lena ekukhona wena kuyona ngeke izidilike, uzobhidlika wonke lo mhlaba kodwa la kume khona la kuhleli khona mina nawe ngeke uze kudilike. Futhi mina ngithunyiwe ukuthi angizokutshela lokho. Ngaphapha inhliziyo yami ibhlungu ukuthi akusekho ngisho nano Enzo wami ke la kuleli tafula, akusekho ngisho nano Khanyisa wami ndotazi yami kuleli tafula. Kukhuluma ukuthi ngibonile ephusheni sine okay bazosinda bona. Ngazibuza ukuthi chaza ukuthini leyo nkulumo. Kuthe mase ngi-approach omunye usisi sengimsizile ukuthi angenze ivideo kanje ngihlenge abantu. Kunesimo asibona esenzeka ukuthi abantu bayadukile futhi benjalo abanye bafana nezimpumputhe ezidonselwe ehlathini. Wathi ngiyakucela khathini ungisizile mina, ngicela ukuthi uvume ongcono ngoba uthi awufuna ukwazi lutho ngo-YouTube. Idlozi ufuna lizilethele umuntu ozomsiza. Ngicela ukuthi ushuthwe yimina le video, siyifake sibone ukuthi izokwenza kanjani. Sashutha ivideo le ekhuluma ngenzuza ngalanga ngigqokele khona ijezi le Mamelodi Sundowns. And namhlanje leyo video leyo ihamba ku 21,000 views in a 2 months. And uke wangitshela ukuthi uyabona yini ukuthi ina 21,000 views oshosa na 20, wathi uyabona into ina 20,000 views ina 2 months. Kodwa kunama video that have been there for a year ahlulwa ukuhlanganisa u5,000. Ngathi mina ubani onendaba ngaleyo nto? Wathi ithina esinendaba ngaleyo nto ngoba
okusho ukuthi umuntu oyibukile uyibuka ayiphinda ayibuke yenza isense kuyena, ukhomperisha yona nento aseyizwile bese imenzela isense, ebese ayagculiseka emoyeni alokho eyibuka ayiphinda ayibuke. Wathi uyabona-ke into engangikulethele yona la, ngase ngimxoxela-ke mina iphupho ukuthi ngake ngaba nephupho elikanje seliyabuya manje emqondweni. Wathi yena lelo tafula lelo ohleli kulona nalowo muntu ubhekene naye ekutshela ukuthi abantu ozobahlenga abazohlala okay. Wathi hlenga abantu abazohlengwa abazosinda, abazovuma ukuthi futhi ubahlenge, bazohlala kuleli tafula leli, ngeke babhidlike nalo mhlaba njengoba ubhidlike. Wathi yena leyo nkulumo uyayichaza lesi simo lesi. Okay, angifuni ukuthi kube ngathi mhlambe sengizenza into enkulu, ngizenza some kind of uNkulunkulu. Cha, engihappy ngako, ngihappy ngale mbijana esizakalayo uma ngikhuluma, ngihappy ngale mbijana elalelayo uma ngikhuluma. And nezinto engizikhulumayo ngifuna ukuthi ngilivume iqiniso, ngivuka zingihluphe emqondweni ukuthi angikhulume. Kodwa uma kuthiwa umuntu ophila ngeresearch, okusho ukuthi i-research uqobo lwayo imina, uma uzongena uthi wenza i-research ngezinto ezikhulunywa yimina uzothola mina, kusho ukuthi i-research imina. So ngiphatheke kabi mangibuka ukuthi abanye abantu engathi they are relying too much on research than ukukhuluma isiphiwo sabo. Okusedi kuloko ukuthi abantu abakhulumi isiphiwo sabo. Abantu sebekhuluma indaba ukuthi nje ngoba ukhathini uthe ngifuna ukumgcwalisela ukhathini ngimphikisa ukuthi ayikho lento ayishoyo. Ngoba nangi usibani uthe ngifuna ukumgcwalisela ngimkhombisa ukuthi ayikho lento ayishoyo. Yazi ukuthi sengiyazi ukuthi kukhona asebepost ukhathini qobo lwakhe. Uma ngibapost ukhathini qobo lwakhe kukhona abantu asebethwasiseka mangikhuluma. Anginankinga, engihappy ngako yilabo abasizakalayo. Ukhona abantu asebethatha inkulumo ekhulunywa yimina njengoba ngikhuluma ngesiZulu nje phaqamile, bayikhulume ngama languages abo, bacabanga ukuthi it sounds better if beyisho ngama languages abo, ayibonakala ukuthi inkulumo kakhathini le. Naku-ke ngicela ukuthi ngimsize ngako after wonke ke lokulanda kwami. Bakwethu, Inzuza uma udla igobongo layo akusho ukuthi liyokubonisa izinto ezinhle kuphela. Kuyenzeka uphuphe kabi uyidlile, kanti ikuphuphisa kabi nje kodwa lapho ekuphupheni kabi, it's not like uzophupha kabi nje ungaboni ukuthi uphupheni, uyabona ukuthi uphupheni. Ithathe serious yonke into oyiphuphayo uma udla igobongo lezi. Angisho ukuthi mawuzovela usuke nje uthi mina ngiphupha kanye nakanye hayi ngisharp, mina ngi-writing, mina ngisangoma, ngisithwasisile mina, bese uhamba uthenga amabhaya ayimbalabala nakhona uhamba ubuza kubantu ukuthi chaza ukuthini. Cha, sikhuluma ngalowo muntu. Ngikhuluma ngokuthi umuntu odla igobongo lenzuza, mina igobongo lenzuza liyazikhulumela kumuntu idlozi. Uma uphupha kambe uyibona lento embi eyenzekayo, ungathi ayileli igobongo lirong, likubonisa into embi ekufanele uyigweme, likubonisa into embi ebhekene nawe elwisana nayo. For example, uma udla igobongo lenzuza ungaphupha umakhelwane wakho mhlambe embele umuthi kwakhe egcekeni, ngenza umzekelo njalo, bese uthi wena ayi alikakasebenzi le gobongo ngoba ngisayiphuphela umakhelwane wami embe umuthi nje, engibele umuthi kwami egcekeni, ngiphupha ubaba wami engijaha ngemphaso, ngiphupha udadewethu engathi uhleba ngami kwabanye abantu. Take that serious. Lo kuphuphayo please
take it seriously because it means something. Leyo into leyo sekuyikona ukuthi idlozi liyakukhombisa abantu abangalunganga empilweni yakho and aligeji likhombisa benjalo. It doesn't matter ukuthi how connected you are nalabo bantu, because idlozi alifake liselukukhombisa ubunjalo babo bangempela labo bantu. Mhlambe wena uphethwe inyawo uthi njoba udlalela igobongo lenzuza uzitshentshile nje sizovele ziphele inyawo zakho, sozovele wena ukubamba ilotho kube nje wena, kanti idlozi zovele lifike likukhombise umuntu edweba lo muntu uthi nanga umuntu wafaka lo meqo, liphinde likukhombisa ulashwa kanjani. Ikusayimisebenzi yalo njalo liyakukhulumela, liyakuvezela ukuthi nasi izinto ezirong empilweni yakho, susa lezi zinto so that impilo yakho izohamba kamnandi. Angithi niyangizwa ukuthi ngithini. Ningahlale nilinde lithi nizophupha amaphupho awusweet noshukela, jelly and custard yakubukhazi nje. Lizokuvezela nje izinto liyenzeka kuvezela izinto ezifanele isuke empilweni yakho, korobhe likukhombisa korobhe impilo yakho so that uzokwazi ukuthi ube right. Wena awukho right nje ngoba wenza kanje kanti even umuntu ojola naye umthanda liyakwazi mesolidla likuvezela ukuthi inkinga zakho ubona olana nje ziqhamuka naye. Mhlambe lo muntu othandana naye unezinto azenza emaceleni akufihlela zona, mhlambe it could be a killer, a hitman, abuye futhi azolala nawe. So wonke lamahongo ungcola uthi uchitha igazi ukuthi akagezekile abiyalala nawe, iyal affect idlozi lakho because niyalalana naye, ninsani nihlanganisa ubuntu benu, niyalalana naye. Ngakho nihlanganisa ubuntu benu, wonke amabhadi omuntu ayehlela kuwena, believe me or not, ayehlela kuwena. So igobongo uma likuvezela ububi bomuntu, likuvezela izinto ezimbi empilweni, lisuke likuvezela ukuthi korobha la before uthole le furniture entsha oyifunayo, susa lamaqhakaqhaka efurniture endala. Before wakhe lendlu entsha enkulu oyifuna isubsidy, imba isiza. Mawumba isiza kusuka into eziningi, kusuka wena sidindi, kusuka wena sihlahla. Yayibona leyo liyasusa nje. So ngifuna abantu ba-understand it. It is not always ukuthi uzophupha ucruise njengokhathini elokhuze eshayela umoya lapha ko-Cape Town, ucabanga ukuthi yizona zinto amaphupha anjalo ufuna izinto enjalo. And phumani ekutheni ma uzwa kuthiwa Inzuza igobongo eli-right, idlozi eli-right, idlozi elikhulu kunamanye amadlozi wesithi hayi nami ngifuna ukuyidla, usukele ungenazo ngisho ezincane izimpawu zakhona uthene hayi mina wekhathini nginazo izimpawu zedlozi, ngicela ungenzele igobongo lenzuza. Abasathe uyakuchazela ukhathini ukuthi okay uma unenzuza ake ubuke leya video yakho ukhathini yokuqala echaza ngenzuza, bese uyangitshela yini efana neyakho kuleya video, yini kuleya video oyibona ukuthi cha mina ngunontsikelelo nginayo inzuzo, or mina ngudlamini nginayo inzuzo. Ubukile wachaza cha le mpawu zonke abachazayo nginazo yini. Uthola umuntu uthi uyamchaza kanjalo athi hayi khuleka wekhathini ngina, kanti uzwe kuthiwa la kwenzuza nje ziyamporoma ziyakhipha ayidleke ngikani. Okay izokhanyiseka into zakhe lapho nalapho. Inkinga umuntu onayo inzuza has a better understanding uma edle ukuhamba la khona mase kukhona impendulo ezibuyayo, because isibuya lezi impendulo nje zibuya kulolu daba lwakhe ebelikhuluma emzimbeni before ayidla. Wena ke ungenazo lezi impawu awuzuyi understand impendulo yedlozi mesibuya, ngoba vele it's like uthole impendulo yencwadi eposini othi uyayifunda ayinalo igama lakho, ichaza into iyaphendula kodwa manje awazi iphendula nje istory sakhona esiphendula ibesithini. Nayo ke lapha ifike lahleke khona. Kukhona abantu abazine la kwenzuza, oh my god ziyaduma, ngizofike ngithola umshado, ngizofike ngithola indoda enemali, ngizothola indoda ehlala ko4ways ko-Sentini, ehlala koMhlanga Rocks, ehlala koMhlali, ehamba ngama Mercedes noma ngama Audi ama Q7 wathi akuhambi kanjalo. Lo ntshele lokho uma ukuthi ukhona ubedlala ngani nje, ubedlala ngana ama-toys ekhona, akuhambi kanjalo. Akusikona ukuthi nje uma ubhuti uzothola
intombi enamathanga amahle angenamabala angenayilonda, uzothola intombi efresh, uzothola intombi enemali, uzothola wena uzobamba wena Betway lapha mawubheja, uzobamba ilokhuza ama-bet lapha ko-Hollywood bet. Akuhambi kanjalo. Usuke uvulala idlozi lakho ukuthi likhanyiseleke nalo, njengoba silikhanyisa namakhandlela ukhamba lwenzuzo. Suke senze ukuthi uvulela idlozi lakho likhanyiseleke nalo, ulinikeza ama-powers. Kuney'teji, yazi angazi-ke nami ngiyithathaphi lento, kodwa nje nayi sifika manje ithi angisho kuney'teji ngalena la singaboni khona, la khona abantu asebadlula emhlabeni. Mhlambe khona sukudaka bishe kulona lo wakini, kodwa manje uyabona ukuthi kulolu daka mangingakhishwa la, umuntu ongangikhipha la ngingamenzela u1 no 2 no 3. Azame indlela zonke approach wena ukuthi umenzele lezo zinto, ukuthi umkhiphe lapha. Uma umkhipha lapho ke ebese naye mase ephumile lapho seyaqala ukuthi okay, usibani bani ngizomnika ngempela imoto. Kodwa manje ngoba akakabi nayo ilicense, phela fanele aqala athole ilicense ukuyima ethola imoto. Akakwazi nje boom ngemoto, fanele athole license before athola imoto. Okay, usibani futhi before ngimnika imoto engathi lo girlfriend wakhe naye iyona downfall aphila naye empilweni yakhe, angisuse lo girlfriend wakhe kuqala ukuze ngimnike imoto. Ngoba uma ngamnika imoto nemali eningi, usibani ethandana nalo sisi wakhe athandana naye, nalo sesithandana naye, lo sisi uzombulala ubani. So ukuze ngigweme ukuthi undodana wethu lo sengisizile wangikhipha kulolu bishi, wangenzela leli lathe bengilidinga, wangikhanyisela, wangigeza ngaba muhle nami, ashingo mathi ngibe muhle nami, wangigeza ngaba muhle nami. Uma sengimreward kufanele ngiqale ngiprepare indawo yokumnikela ireward khona. Angithi naku siyawabona ama-awards angeke uzuwathole ese-Alexander, ngoba kusuke kathi uthi nithi ninikwa ama-awards wenu kuvele kujomba igundane elikhulu lase-Alexander lidlule phambi kwamakhamera, ngoba phela ayashuthwa ama-awards. Nathi phela lemhlabeni siyashuthwa, izitha zethu ngalamehlo wazo ziyasishutha, zisigadile zisibhekile. Surveillance cameras are our enemies. Nawe ngeke unikelwe i-rewards lapha e-Alexander, ngeke unikelwe i-reward endaweni efana ko-Mitchells Plain, ngoba uzothi usanikwa kudlula ibullet shwi, mhlawumbe idlule nekhala lakho. Kuyahlelwa ukuthi unikelwa kephi. Uzobizelwa ngithi manginama-awards siyakuphi ko-ICC endaweni enjani ezobukhasikhasi. Ngikhuluma ko-ICC bako Cape Town, ko-ICC bako Thekwini, oyamahhola phambili, iy'ndawo ngey'ndawo zonke ezinawo. Kuyahlelwa kuqala, kugezwe kube bahle kwema uzothatha i-award yakho. Ngeke nje bafike emjondolo wakho oneconsi lemvula, ubekile nobhavu lana, nazi ney'ntatheli, njengoba ngishilo siyashutha, nazi ney'ntatheli ziyabuka, ubeka indishi lembhedeni ngala, wamukele i-award yakho. No, nedlozi lenze njalo, likorobha labo rubbish abakhona empilweni yakho, so that uzokunika kahle izinto ezinhle. Lingakhipha wena boyfriend limbekele because liyazi yona umuntu ozoba ingozi mesusu right. Lingakhipha wena girlfriend, lingakhipha wena mzala empilweni yakho, likhiphe even wena gogo wakho empilweni yakho, ningasondelani na ugogo wakho uma nomshanelo andiza ngawo. Noma ngabe kuthiwa akanamshanelo ke, uma nezinto zakhe azenzayo ezingasile, noma ubani nje uzomkhipha empilweni yakho before likureward izinto ezinhle. Lingakuhlukanisa abantu abangani usalo wedwa uma lizokunika izinto ezinhle. So abantu angalindele umuntu uthi hayi sengiyemnothweni ke manje, sengiyemnothweni ngiyodla inzuzo, ayisukele nje ebengenazi impawu zenzuzo, avele nje awudla inzuzo. Ngoba elinde lithi nje zothi nje ifika kuthi boom, thole moto, athole wena GTI, athole wena muzi. Akuhambi kanjalo, kuya ngama levels, kuyalungiseleleka. Uyazibona nawe empilweni yakho ukuthi hayi
angakaliphathi imiliyoni kodwa hayi zihamba kahle into zami. Uma kodwa kade kudaliwe uthi unayo le nzuzo ikorobhela empilweni yakho, ikulungisa wena nje, ibooster nedlozi lakho like njengoba ifaka namanono phakathi kuyona, igeza abantu abangasekho bakini, angabe badlula ngeingozi, abadlula ngezikhali, uzukhulume nakuyona uthi ngisho nababengazwani bengakhulumisani, yenza konke lokho uligeze idlozi lithole ama-powers so that they can provide you. They cannot provide you while they are suffering wherever they are. They cannot provide you if besanama differences abo bengazwani bengabhekani. But ukuthi ulungise isimo sabo kugezeke bona, kuhlangane bona, kugezeke nabantwana abancane labaphuphume eziswini amanono, babe right, babe sendaweni e-right. If becela ilathi while udla yona leli gobongo inzuzo ubenzela, it's because bafuna ukuthi badlulele kulesi stage lapho nabo besoba nama-powers aneleke manje ukuthi hayibo siyamprovider-ke manje lo, yabo. Idlozi does provide, yabo. Theyaprovide naleli idlozi, theyaprovide ngempela, but lidinga umuntu understandayo, not umuntu ozoze sephethe calculator. Uyalishaya igobongo lenzuzo wena uphethe calculator, uyacalculate ukuthi okay njengoba ngishaye namhlanje okusho ukuthi usuku lokuqala lolo okusho ukuthi sengalibamba imiliyoni, usuku lesibili seku2 million, usuku lesithathu mangidla 7 days okusho ukuthi mina mangaba ngiya lapha ekhasini sibaya khasini sengizowena 7 million. Akuhambi kanjalo. Ningezi ngicabanga ukuthi kutholwa umshado nama-GTI la, ningezi ngicabanga ukuthi kutholwa intombi ezinhle la ezizonondla okwashacima kanjani. Akuna Hollywood bet ozoyiwina lana, akuna Betway ozoyiwina lana ngenhloso yokuthi ungangeni ngenhloso ukuthi uzowina lezo zinto. Bakhona abayiwinayo abasuke benza izinto zabo bayiqondisa, but basuke bengangenanga ngokuthi bafuna lezo zinto, basuke bevele bezalwe nayo inzuza, zalwa nayo, mawube umuntu wayo, ulashwe yona, ebese izinto ziflowa ngohlelo. Yangizwa, ziflowe ngohlelo, hayi ukuthi wena uforce, wena uzikhethele ukuthi ngifuna lo nalo. Idlozi lona elikukhethelayo ukuthi okay-ke ngoba manje ususilalelile walidlalela igobongo, siqala ngalo sikunike, siqala ngalo siyamkhipha, size ngalo sikunike, silandele ngalo simkhiphe. Yebo lona labantu ababakhiphayo abantu abangafuneki empilweni yakho, abazophazamisa impilo yakhe emnandi eza nedlozi. Neyizwa lona, just like umzalo nomona mekuphathela amaswidi, uqala athi abangani bakho, hey niyabizwa lapha ekhaya, u-antweni uthi anginibizi, exosha iy'ngane ezingabizwanga, kanti uyakorobha ufuna ukuthi akunike kahle ingane yakhe amaswidi zezingazekho lezi ukuze udle kahle incebelele. Hayi niyangizwa, ya sibonge, niziphathe kahle, nibe nokho isimo somuhle ne-festive enhle, niphuze kodwa ningaphuzeli emgaqweni, ningaphuzeli esteringini. Ngiyacela abantu ngale festive bazinakekele ukuze baphinde babe khona nangonyaka olandelayo. Anidingwa yimina kuphela, nabantwana benu banidinga ukuthi nibe khona ngonyaka ozayo. Nezihlobo zenu ezinithanda kwangempela ziyanidinga ukuthi nibe khona ngonyaka ozayo. Ningaphuzi nishayele, ninga WhatsApp nishayela. Sine-drug elisha manje lidala ingozi emgaqweni, uWhatsApp. Ngicela nizinakekele, niqaphele.